Namhlanje sizokhuluma ngokukhanyisa kwekhandlela nangezinto esizicelayo futhi singayitholi nangempepho futhi. Ngibone khona ekhaya uma uzohamba uye edrobheni noma uma uzonza izinto, cala manje hathi impepho uyibeke la bese uyakhuluma uthi abakithi abalala sikhoma abalala ngicela bangivile inhlanhla umsebenzi yemali either impumelelo umshado ukubike konke. Kunabantu abacomplainayo bathi amadlozi ngathini akawasebenzeli, abakucela emadlozini akuphumeleli, abakucela uNkulunkulu aphumelele. No, akuhambi kanjalo. Every step othathako libikele idlozi. Noma uthi ufuna umsebenzi ibikele idlozi. Uthi ungawuthola ubikele idlozi. Iliningi lenu nina niyaphumelela bese niyakhohlwa ngedlozi athi umuntu esokholiwe kwazi thini. uNkulunkulu ufuna umtshele yonke into yenzako. Idlozi itshele konke okwenzako. Noma kuthiwa uthenga impahla ezintsha, noma kuthiwa uthenga imoto, noma kuthiwa unemali. Bantu abadala amakhosi. Sengitholile imali, ngiyahola umsebenzi, nansi imali engiyiholayo emsebenzini. Engicela enzela kona abantu abadala ngifuna kunakhelwe ilondo ekhaya kithi, or ngifuna ukwenza ukuthi ekhaya kithi ngoba ekhaya mbole khona ekhaya kusekhaya. Bantu bayacomplaina, lo muntu bengimtholile umuntu wesilisa udlale ngami manje mina abanye bayasweka, bafaka ikete emfishane, bafaka amajini, bafaka impahla ezinhle, bambamba inkunzi. Athi idlozi manje lingibukelele. Uma uthenga lezi zinto noma soyigcoka ushilo ukuthi idlozi lakithi ngicela uyale impahla. So ningablame idlozi lapho ngafanele ngabe niliblame khona. Umsamo uyasebenza kakhulu. Mina ngibheka ngamathonga akithi nosekhaya mama wami noShembe nombala inkosi yakwaShembe. Mina nginikela kwaShembe into eningi zakhanya, nginkomo eningi ngabe manje. Into zami zihamba kahle, ngiyakhulekeke futhi. Kusasa lokusako ngizobe ngiseSoweto. Ofisa ukungibona ngibile lapha eSoweto sasa ukho lapho ngiba khona ngiba busy khona eSoweto. Uma ufisa ukungibona nje ngikuchawule ngisamsandla bese ngibeka isandla sami ekhanda lakho. Kunenke ovuleka kuwe, kunenke futhi okuyawukhanya. So singablame into eningi kakhulu nabathakathi. Siziblame thina ukuthi ngithenga indlu eJozi bangidla leli sengithengile. Ngingasho ukuthi abantu abadala bangibukelele. Uma ngithenga le ndlu ngibatshela nje abantu abadala ngithenga nansi indlu, ngithengela ukuthi nokuthi. Yonke into yenzako before ubeka iblame kwezinye indawo zifuna wena ukuthi ngikuphi lapho ngibera ngikhona mina before ngizobeka iblame kwezinye indawo. Ngibuyele khona ekhaya. Manje ekhaya kudala wagcina ke ekhaya kini. Neminyaka wagcina ke ekhaya. Manje uyokhala into zakho ayihambi kahle kumnyama uvale nesicitho, imali kuwe ayihlali nemabhadi. Ugcinini kuye ekhaya. Ugcini ke emathunya yasekhaya kini. Ugcinini ukukhuluma nomsamo. Thine siyajampa njengamanje ngisekingeni ngidinga imali. Ngifuna ukuthenga imoto, ngifuna kwakho umuzi, ukwenza ukuthi nokuthi ngiyakhala emadlozini yasemsamo nakuNkulunkulu. Ngithi ngathola izinto lezo sengikhohliwe. Sengilela labo KFC, boNando's, bo pizza ngibele bo Range Rover, sengikhohliwe. Ngithi ngathola ingozi yemoto, ngithi umsamo yangibukelela. Ngesikhani sengitholele manje abe ngikhathi ngifuna umsebenzi. Ngishilo nemsamo uthi yebo Nkosi, bodla mina. Sengitholile umsebenzi. Imali ngiyayihola lengiholako nansi. Cubeka ningikhanyisele. Kubike konke. Ungathi usubothi mnandi sokumnandi kakhulu bese uyakhohlwa. Iqiniso lihle uma sekumnandi thina siyakhohlwa. Kumnandi thina siyakhohlwa. Nansi indlu bodla mina nani bondlela. Ngicela endleni igade. Ingathuki ishaya izulu. Mhlawumbe kuse kuvutha umlilo la phakathi endlini. Yindlu lengiyithengile nje. But ekhaya kithi nakhona solo ngisesekhona khona. Uyabona manje ubika yonke into. Kile mangadlozi ukuthi sohlala endlini lena manje iyacamba indlu iyasha ukuthi abantu abadala abakubukelele bakushaya ngelumbu. Kubike konke lo cha abantu abadala. Lela yindlu ngoba ngisedolobheni. Avoida ukurenta nokuthi mase ngifike abantwana bakwazi indlu abayithengise noma abantwana bahlale lapha bachwele umsebenzi bachwele isikole. But ekhaya so ngisekhona ekhaya angalahli. Kahle ngomthetho ufika njalo ngomnyaka. Emakhaya sisuka khona siyahlaba inkomo noma imbuzi, siphahle nje. Hayi ngoba sithwale noma kukhona esikwenza kweni asikathwali, but sikhumbula umsamo. Abantu abadala babothi sisekhona sisaphile. So namhlanje ngicela ukutshela iqiniso mina. Uma ufuna umsebenzi uzawuthola mina ngizokukhuleka nje ngomthandazi. Ngethembe mina akekho umuntu oyongwisa. La ngiyakhona. Nami nginamaphutha ngifana abantu bonke but isiphiwo sami siyasebenza. Ngicela ukuthi umsebenzi njengoba ngikukhulekela nje manje ngibuyele khona ekhaya nomthola imali. Ngicela uyibike emsamo. Ufuna uba nomakoti, mbike emsamo. Ufuna ukugana, ufuna ukuthanda, ufuna uba nenhlanhla. Khuluma ngakho umlomo, ufuna ukuthandeka kubani. Cha ngiyabona nami ngihamba kahle.
nabantu abakhala njalo mina ngiholi emsebenzini imali yaphela engane yamholi 10,000 holi 10,000 yes unezidingo but musukhala kuze kwece ngoba ungafuni ukuthi into zakho zivaleke just because wena awufuni ukuyimela njengendoda awufuni ukuyimela njengomuntu wesifazane no mbulo khona ekhaya mina engikhaya ukuthi umsamo singawucile liphasi umsamo singawudeleli umsamo uyasebenza kuningi sizokwenzeka njengamanje baningi abantu esengibakhulekele mina baphumelela babanikeza iwasho futhi into zabo ihamba kahle sekukhona abanye futhi safuna ngibakhulekele into zabo zizohamba kakhulu zikhanye mina ngibathoka abantu abaningi mina nangibona ngihamba ngonikela kaShembe angizange ngithunywe umuntu but into zami zihamba kahle nje ekhaya kithi nombala kuhamba kahle impela into efuna ngibakhulekele kuvuleke amabhizinisi abo nize ngigcina amanye wathinta ngesamsandla abanye ngibakhulekele abanye ngibize igama labo kuyela umuntu esejele aphume umuntu esesibhedlela ngibize igama lakhe aphume ngoba nginesiphiwo ngasiphiwa uNkulunkulu nabakithi uma sengirong ngifisa bakithi bangahlala bangitshele ukuthi so wrong manje uma sengasekho emhlabeni ngifike ngicatshwa mina ekhaya kithi lapho ngazalwa khona hayi la ngikhona khona emadolobheni manje lapha ngizona komsebenzi ngisiza abantu but ekhaya kusekhaya mbukelo khona ekhaya awuyibheke uyifune ukuthi ikuphi wena okwenzako okungekho wrong ungablame umuntu ungablame mina ungablame inyanga ungablame umfundisi ungablame umthandazi ziblame wena ukuthi ikuphi engikwenza ongahambi kahle ekhaya angisondle ekhaya kithi kunegama ngalokukhuluma elaphuma ngesini kimi ngathi mina ekhaya manje ngicabanga ukuthi ngingasayi khona because lekhaya umgwaco wekhaya mubi manje ekhaya isitolo sakhona sekudeni idolobha sekudeni ngase ngiyayikhuza ukuthi lento engishoko akumele ngabe ngiyikhuluma ngesikhathi sisele ekhaya ngifunda isikole ngilala ngingakahle ngivuke ngindlela lo okukhona la ekhaya bengingaboni esikoleni sekudeni bengingaboni ukuthi estation sekudeni ngoba bengisaswele ngase ngibothe engconyana sengigibagibela nemoto sengibona sekhaya umgwaco khona semubi ngayibona ukuthi ngikhulume kabi mina ngayi umunye umuntu so na umbukelo khona ekhaya zifuna ukuthi inguphi ongakwenzi kahle njengamanje ngizokukhulekela njengomprofeti njengomthandazi uDlamini ngisepetitive ngokuhlala but kusasa kusako kungumsombuluko namhla I think izo6 zo7 ngizobe ngisesowetho la ngizobe ngikhona khona mina kusasa ngizosuka lapha ngo4 ngiphuthuma kuphi esowetho bafuna ukungibona mina nokukhona ufuna ngikuphathele kona mhlawumbe useJozi ngitshele ngizokuphathela mina njengomthandazi ngicela sikhuleke kanye kanye thina wesobabili yithi amen njengoba sengikhuluma nje kuwe ngicela ucomment ubhala ukuthi amen mthandazi amagama wakhulumile ayakha futhi asiza futhi asikhulisa lokushoko siyakubona yazi ngabe uyinyanga ophumela kakhulu izinyanga ziyakwata abakini ophumela kakhulu bayakwata abantu sondelene nabo ophumela kakhulu bayakwata lengane ikhulele njengamanje awukasa wayibika lapho ukhulele khona lengane ukhulele njengamanje uyizalela strat emchashweni yakhulele emchashweni yafuthi kuye emchashweni iyawuthwa yipi inhlanhla because ayikasa nyathela kuphi emagcina sekhaya kubo leyo ngane futhi ifune ukuthi ngine ngirong kuphi empilweni Nkosi kubusize ngisepetitive ngihlala ukukhuluma kuDlamini Mthanazi thank you